I'm coming to you live from the Elangeni Hotel in Durban. This is because the Department of Economic Development, Tourism and Environmental Affairs, Department Le Eholwa Unondaba, they are hosting the inaugural KZN Provincial Compliance Indaba. And njengamanje, I'm joined by the ETIA MEC and also about what exactly is happening here. Nondaba, sabonga kakhulu ukuthi ube nathi namhlanje. Hope everything is going well ngaphakathi. The attendance is very good. We've got representatives from all the three spheres of government: national, provincial, and local government. Fantastic. Nondaba, tell the compliance indaba. What are the key objectives here? Indaba iti. Sizokhumbula umphakathi omuhle ukuthi kuqubuke ukufa kwezingane mayithenga ukudla ama-tuck shop kakhulukazi siphume ezikoleni ngonyaka odlule singakukhohlwa lokho. Ngakho-ke kwasuka imbedumehlwana yokusifica singalungile singaxoxile njengoba sizoxoxa namhlanje ukuthi-ke senza kanjani ukuba sibe sesimeni sokwazi ukuvikela imiphakathi yakithi ikakhulukazi izingane zesikole nezingane ezincane ukuba zingathengi ukudla oseke-expayile nokudla okunoshevu nopoison bese kutholakala abazali sebelahlekelwa impilo yezingane zabo. Yonke-ke lento yenziwa ithina njengomnyango wa-economic development kodwa hayi sodwa. Sikwenza lokhu sisebenzisana namaphoyisa kodwa nathi sinamaphoyisa ngeke siphumelele uma omasipala lapho amabhizinisi nezipaza shop kukhona bengabambisene nathi. Ikakhulukazi ngoba omasipala njengoba sibabizile bekhona la ibona phela bakhipha ama-license ukuthi la mabhizinisi abe seyindaweni zabo ngokusemthethweni bawa-register njalo njalo. Kodwa uthola ukuthi-ke ukhona akhona angarejistile angabhalisile angekho emthethweni kodwa akhona aziwayo amanye adumileyo wafice nama-queues amaningi abantu beyothenga khona kodwa ufica ukuthi-ke mase kuyohlolwa izinto abayidayisayo iwona afaka umphakathi engozini enkulu ngenxa yokuthi uhlobo lwezimpahla abayidayisayo zilolu hlobo lwezimpahla ezibizwa ngokuthi zingama-fake noma sezi-expired seyidlulelwe isikhathi noma ezingenziwe ngendlela elandela imigomo yezempilo bese-ke umphakathi ukhubazeka ugula abaningi baze bafe.